uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu. Ngibingelele bonke abazalwane nobaba, omama, abantu abasha kanjalo nonke. Ngiyakujabulela kakhulu, ngiyabonga ukuba senkonzweni osukwini namhlanje. Ngithe ngila eBhara last week, kwakuyiSunday namhlanje. Ngahlangana naleli bandla khona lapha eBhara ngaseShoprite. Sasihambela nje nabangani bami. Kodwa kwangifica ukuthi mangisondele kulona. Angazi kanjani. Ngithe mangisondela kulona kube sekuba khona nangiya umala. Angasazi ukuthi umubani senkhohliwe. Senkhohliwe nangu umama. Wangi-attenda ngoba ebona ukuthi ngiyilangazelele lento. Ube sengifake esithombeni lesokuthi inkonzo yalapha ila ayikho ekudeni. Wangibuza ukuthi mhlawumbe ngihlala kuphi, ngoba umuntu vele khona vele around ngihlala la eDiepkloof eHostel. Ngiyambonga kuNkulunkulu ngalokho. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angiphe lokho ukuthi angiphushe angise kuleli banga. Ngoba benginesifiso sokusondela enkonzweni kodwa kungenzeki, angazi kanjani. Ngibonge kakhulu futhi ke njengamanje ngizithola ngumuntu okujabulela ukuba senkonzweni. Ngiyambuza ke futhi uNkulunkulu ukuthi angiphe ukukhuthala, angikhuthaze, ngizimisele ngibe senkonzweni ngaso sonke isikhathi. Kufanele ukuthi ngibe senkonzweni ngaso.